Amakomanisi asexwayise inhlangano ebusayo ANC ukuthi kumele beshintshe ukusebenza kwawo unxantathu. Uma lokho kungenzeki, amakomanisi angeke ayisekele lenhlangano kuyo okhethweni lekazwelonke ngonyaka ozayo. uMapaila umhlabe wahlikiza amagama kahlalo jikelele ka-ANC uGwede Mantashe ethi awahambisani namakomanisi. It can't disown the alliance process and create an impression that we are these dishonest people who want to establish a party. That's distortion of the highest order. Isikhundla esiphezulu se-ANC siwuchithile lo mbiko wamakomanisi okushintsha unxantathu ngendlela osebenza ngawo. Lolu mbimbi uthi uMantashe lakhiwa kanzima manje inhlangano ebusayo angeke ivumele amakomanisi ukuthi kuqalwe inhlangano entsha. How do you reconfigure something you do not know? Look at we had a time to discuss it in details. All day, no limit in time. So what? And all of us agree. Land reconfiguration is a concept to liquidate the ANC. Amakomanisi athi angeke wona abuyele emuva afuna unxantathu lolu mbimbi lishintshe indlela elisebenza ngakhona hayi ukuthi iANC ithathe izinqumo nje yona yodwa. Amakomanisi afune namabhizinisi kahulumeni ukuthi adale amathuba omsebenzi. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba zeSABC eGoli.